By the looks of things, it looked like uMonapule Saling usebuyile kuLorlando Pirates. Yabo ukubuya kwakhe kuyangijabulisa kakhulu ukumbona ejima neteam. Sekukaningi ngimbona ejima kanje. Yabo umjida uzobuya anytime soon. Uzobuya anytime soon simbone edlala kuLorlando Pirates. Kuyikona ukuthi game time like i-match fitness akanayo kwamanje. Yabo akanayo i-match fitness ingakho engakwazanga ukutravela neteam ile siyudlala against iMC Alger. Yabo and futhi kungenzeka singamboni edlala neMC Alger la kwi-home game yethu esoyidlala against iMC Alger. Kungenzeka, I'm not saying ngiyazi adlale, yabo, because siyodlala namhlanje siyodlala against iPolokwane City. Yabo, it's highly unlikely maybe uzoba khona ebenchini but I don't see him. Yabo, but-ke abadlali abanjengaye, abadlali abanjengo-Miguel Team, ibona abadlali abangekho match fit, so sebadinga ukubabona yabo bedlala. Ngizwile kuthiwa ngosikhathi i-team ihambile iyele lawo badlali laba abebengekho ku-squad isihambile sale e-Algeria batholile i-friendly match against the Stars. Yabo badlala-ke even though yabo uMonapule Saling engagoranga but-ke ube nayo igame emnandi. Yabo kangijabulisa impela ukumbona umjida ebuyile. Yabo because ngangishaya amavidiyo ngikhuluma ngayo ukuthi labo abamlulekayo abamnikezi iqiniso, yabo abamtshela iqiniso, bambuyisela nje endaweni ebhedayo, bamisa endaweni ebhedayo. Umjida kumele bambonise iqiniso ukuthi no ndoda, hamba egroundini, hamba uyojima, hamba udlala neteam. Because ukudlala ibhola ikona okuzokukhuphulela like i-market value yakho. I-market value yakho izowehla uma ungadlali. Yabo uma uqhubeka ungayidlaleli uOrlando Pirates uqhubeke utoyitoye kanje, i-market value yakho izowehla, ayikho i-team ezofuna ukuthatha. Yabo kangijabulisa-ke kulabo abazamile ukumbonisa. Yabo maybe mhlambe laba abambonisile benzela ucoach because ucoach phela right now uyahamba. Yabo njengoba ucoach ehamba mhlambe uOrlando Pirates ifuna ukuhambisa ucoach in a good way because uma wasubheka abadlali okungenzeka babuye, angiphatheke kabuhlungu bafethu ngizwa kuthiwa uOlisandau uthole enye injury. Yabo njengoba ngizwe kuthiwa uOlisandau uthole enye injury, ngiyazi abe khona, I think izophela isizini uNdasi ngambona. Yabo omunye umdlali uMonyane, omunye umdlali uLebitso, labo badlali I don't think sisazobabona kule season le indlela abalimale ngakhona. Yabo but-ke I so wish ischeme siyabuya sonke. Abo bafiwe abadlali abalimele kuOrlando Pirates. uTito ngiyazi abe-featured today because uSanesa le injury anayo akusiyona into ethini. Yabo imuscle yakhe ayikho right. Ngimbonile kuma-video naye uTito mfethu ejima neteam. Yabo I so wish naye uzobuya soon kule game eTS Galaxy noma igame ye-MC Alger uzobe khona uTito Maswanganyi. Yabo ngiyamkhumbula kwi-squad se-Orlando Pirates. So yeah mfethu ukubuya kwaSaling I feel like kuzoyisiza i-team ikwazi ukuwina more cups, maybe Nedbank Cup, maybe Champions League, maybe i-league. Yabo maybe singayithatha mfethu limpahla le, maybe singayithatha i-treble. Yabo manje siwine phela i-Champions League, i-league nalimpahla le-Nedbank Cup, i-treble le. Yabo maybe singayithatha i-treble mfethu simhambise kahle uJose Riveiro. Yabo because ayikho i-team engayithini iOrlando Pirates. Orlando Pirates mihlangene kahle, abadlali bayo bebuyile bonke. Yabo emuva kunoSesane, emuva kunoNda, emuva kuno lo mfana lo musha uMbokazi Hosibisi oXoki, qinile lapho. KunoHotho lapha kwa left back, kunoMarco mfethu ka right, kunoMonyane, kunoVan Rooyen, kunoLebitso Ndlozi, oShandi, scheme esiphelele. Yabo kuthi center mfethu bekhona oMiguel Team, oNdaba ithethwa Ndlondlo bekhona, oMbatha bekhona, oMakhawula bekhona. Ayikho i-team mina engiyibonayo mfethu kwi-Betway Premiership engayithinta iOrlando Pirates ischeme sayo mesiphelele kanjalo. Yabo ngingazi ungangitshela wena ama-comments but kuyangijabulisa ukubona uMonapule Saling ebuyile noMiguel Team uzobuya nje soon. Yabo so kuyangijabulisa impela. Ungangitshela wena ama-comments uzizwa kanjani ngokubuya kuMonapule Saling. Ingabe bafuna ukuhambisa ucoach in a good way because uMonapule Saling wakhula ngaphansi kwaJose Riveiro. Ukufika kwaJose Riveiro ikona okwenza uMonapule Saling abe star ayisona right now. I-first trophy yaMonapule Saling noJose Riveiro, uMonapule Saling owenza imanga. Benikhumbula kahle eshaya free kick against amaZulu kwifinal ye-MTN Net, nayikhumbula leyo final ebulala iSundowns. uMonapule Saling eyedwa first season yaJose Riveiro